sanibona, okhulumayo uZwelakhe Cele, umphathi wase Casualty ezimeni eziphuthumayo egama lakhe CHC. Ngibingelela nonke umphakathi wasegama lakhe namaphethini. Bakhona-ke abanye abaphathi ababili uMr Cele, labo-ke babhekelene nokusebenza kwe-Casualty ebusuku. Thina-ke njenge-Casualty sisebenza ngabantu abasuke besezimweni ey'phuthumayo, engaba abantu abakwaziwe, abantu abashayiswe izimoto, abantu abadlikizayo, epilepsy or epileptic patients, and abantu abangaba o-cardiac, abantu abanezifo-ke ezenzeka manje eziphuthumayo. Sivula-ke 24 hours, siyasebenza nangama-weekend. Ngama-weekend-ke sisuke si-allocate-elwe istafu esingaphelele esuke sinxusa-ke ukuthi-ke sibone labo bantu abaze ney'phuthumayo, noma uma ngabe ugula kakhulu ungeza nge-weekend. Uma ngabe kuwukuthi-ke unezikhalazo noma ungaphatheki kahle egama lakhe Casualty, uyoxhumana nami njengomphathi we-component. Babe bekhona-ke futhi-ke nabaphathi laba esengibashile abangaphezulu, uMr no-Cele, uma ngabe ukuthi khona ongaphatheki kahle ngakho ngaphakathi e-CHC. Ngiyabonga.